ubuphelele media. Sizophakamisa ke manje ozosethulela inhloso nqangi yokuthi sibe la kule ndawo siqoqane ngalolu hlobo okungiyena ke lo mkhuzi wamaphoyisa esifundazweni saKwaZulu Natal, Lieutenant General Umkhwanazi, uzosinikeza the purpose of the event. Mkhuleke Nkosi yakithi Umkhwanazi. Mphathi wohlelo ngivumele ninomfundisi ukuthi ngibingelele abakhona namhlanje. Ngeqale nge-MEC Shenge siyabonga ukuthi uphumelele namhlanje. Inkosi uShinga ephakathi wethu kana wonke amakhosi aMkhwanazi akhona ahlangene nathi namhlanje. Ngibona nenkosi ibuye eSwatini kaDlangezwa. Siyabonga ukuthi amakhosi abe khona, siyakhuleka. Ubaba uMtshalo we-CPF kanye nozakwabo bonke asebenza nabo kakhulukazi ubaba uZikhala enayo la namhlanje esibambisene nabo silwa nobugebengu la kule province yethu. Ozakwethu ngamisana nabo Brigadier Ngubane, Brigadier Thango, maningi amaphoyisa khona la. Ngibingelele ikhulu zama department esambisana nabo babiyela Wamdlovu. Siyakhuleka. Umphakathi wonke osihlangene nawo la emvuleni sijabule ukuthi umphakathi uthe awuphume uzoza kule mbizwa namhlanje esiyicelile samaphoyisa. Umsebenzi wethu ukuthi namaphoyisa ubhaliwe wabhalwa encwadini zikahulumeni kule constitution yase South Africa. Ngicathi niyakwazi umthetho sisekelo osiphethe sonke ekuthiwa iconstitution ya South Africa. Kule constitution ya South Africa kukhona lapho bhalwe khona ukuthi umsebenzi wamaphoyisa yini. Section 205 subsection 3 of the constitution. Ibhalwe nje ukuthi umsebenzi wamaphoyisa ukuvikela ubugebengu, ulwisane nobugebengu, uphenya amacala amayenzekile, uvikela abantu nempahla zabo njalo njalo. Igama lokuqala libhalwe khona MEC elikeza umsebenzi wamaphoyisa ukuthi uvikele umphakathi, uvikele ubugebengu. Ngesingisi kuthiwa prevention. So samaphoyisa ke siyakwazi ukuthi kusho ukuthini lo. Kufanele sivikele ubugebengu bungaze bube khona. Mawubona iphoyisa uzwa sekuthiwa iphoyisa ligijimisana nomuntu emgaqweni liyambopha, uzwa kuthiwa iphoyisa kade lidubulana nezigebengu ndawo nathile, ubokwazi ukuthi iphoyisa selihlulekile ukwenza lokho okuqala efana belwenza. Kuthiwa prevent crime. If you can't, combat crime. So when we combat crime, sisuke sesiyilwa. Asifuni ukuthi siqale sifike ekulweni eqala. Siqala ngokuthi sixoxisane. Prevent kusho ukuthi kufuneka sihlale kanje ukuze sigweme into yobugebengu engasenzeka. Mayidlula lapho sesidonse ekhaya, sesingena ensimini. Asifuni ukufika lapho. Ngathi siyazwana. Sihlangene la namhlanje ngoba sizama ukwenza lokho umthetho osithuma wona. Asihlangene la ngoba sizokhuluma ubukhosi. Sihlangene la samaphoyisa MEC nomphakathi wonkana ukuthi sizovimba ukuchitheka kwegazi. Liyahloka. Sibhekile samaphoyisa. Liyahloka. Lento enzekayo esibonayo la asifuni ukuthi kufike uDisemba isekhona. Ngoba kwafika uDisemba kuzofika lezi insizwa eziphila ngentelezi ekhaya emahostel ezofika zingasazwile. Kungcono silungise thina ukuze ziwuthole umyalezo ukuthi cha kuhlaleke kahle emakhaya. Azingezi la siziza yini. Ngoba kunalento enisebenzisayo ekuthiwa TikTok, niyabhala, niyarecorda, niyathumela. Kanti niyabahlokoloza abanye abantu.
So asikhulumeni esihleli la, ingakho sila samaphoyisa. So ubizele lokho kwalomhlangano. Ngiyabeza bethi umkhwanazi MEC ubiza imbizo obukhosi, uhlangana naphi nobukhosi? Umkhwanazi kanye namaphoyisa lawa aholayo uthunywe ukuthi avimbe ubugebengu, aphephise impilo zabantu. Uma umkhwanazi namaphoyisa bebona ukuthi kukhona into engasibe ingozi, kumele benze imizamo ukuze bavimbe lobo bungozi. Lento iqalaphi lesiletha namhlanje isukela ngomsombuluko lwamasonto amabili adlule. Ngithintwa isilo ebusuku, siyangifonela sithi mkhwanazi kukhona into engahambi kahle la eNdlunkulu. Ngizocela ukuthi uthumele amaphoyisa kade uzobheka. Ungathi kukhona abantu abafike ngamabhasi amabili isizwe sakamkhwanazi. Ukhona singagculisekile ngakho. Lase ngithumela amaphoyisa ukuthi ayobheka ukuphepha. Afika hlala amaphoyisa abheka ukuphepha. Mhlanhla leyo bekhona inkosi uShinge esinayo la ngaphansi kwethu namhlanje. Kanye nenkosi uChilizi. Engicela bangakwazi ukuyichaza udaba ngoba bengekho. Kwakhulunywa ke kwaphela ngathola umyalezo ngabo 11:12 ebusuku ukuthi cha sekuhlukene sebehambile la kade befikile esilweni. Ngicabanga ukuthi into seyixazulekile. NgoLwesibili kwavala umgaqo uNthula uthela wayeka lo hamba emotweni. Okusiphathe kambi ukuthi mase kuvala lo mgaqo kukhona abahamba ngama-ambulance abagulayo bavimbeka manje emgaqweni. Ngithi ngiyabuza ukuthi isizathu sokuthi kuvinjwe umgaqo isiphi. Engiyitholayo ukuthi laba kade beyiNdlunkulu ngomsombuluko abakutholanga ukugculiseka ngento kade beyihambele eNdlunkulu. Ingakho sebekhiphulaka balikhiphela la mgaqweni. Sengithi ngeke phela amakhwanazi bakhiphulaka balikhiphela kubantu abangahlangene nendaba yabo. Ake ngisondele ngikhulume nabo ngibeze ukuthi inkinga ikuphi. Nokubaxwayisa nje ukuthi umthetho uthi yithi wena mawuhlukumezekile uqondane nalomuntu okuhlukumezekile, ungasuke wena ohlukumeza omunye umuntu ongahlangene le ndaba. Laba bazambele emgaqweni abazi lutho ukuthi abanye abazi nokuthi umhlaba kabalo abadlula kona. Bahambe eSouth Africa. Bafika eTolgate bakho baqhubeka. Abafuna umuntu ozobavimba endleleni, banelungelo. Umsebenzi wethu kuthina amaphoyisa ukuthi sibavikele bona abayihambela emgaqweni. Yithani nina abakhwanazi maningi inkinga zenu emhlangano esibayeni emhlangano engadini kanje niyixoxe. Ningayixoxele emgaqweni. Ningayixoxele abanye abantu abangahlangene. So ngifikeleke inkosi yangihlonipha kaMkhwanazi yavuma ukuthi sibe nawo umhlangano safika. Masixoxisana ngithola ukuthi kungathi kunokuphambana okukhona okwenziwe isilo ngokuthi sibeke insizwa kaNcube ekuthiwa iyiso kule ndawo okuyona ke xasula abantu bakaMkhwanazi. Sengithi ke abantu bakaMkhwanazi kuzofanele uhlale phansi nikhulume lento. Nikhuluma nodwa, nikhuluma noNcube, nikhuluma nesilo, nikhuluma nobukhosi bonke. Ihlalani phansi nikhuluma. Ukuze nehlise ukudinwa kwabantu. Mina engakwenza ngoba ngiphoyisa, ngihamba ngomthetho. Umthetho uthi into ehamba ngalendlela ubhalwa phansi. Akubhali uMkhwanazi. Asubhali samaphoyisa. Sufunda lo subhalile. Bese kuthiwa lo uphula umthetho, mawuphula umthetho ufuna ukwenziwe njengalo. Ikona phela sikwenza samaphoyisa. Ngase ngithinda labo kuyibona ababhala umthetho ngobukhosi. Uhulumeni azochaza ukuthi uma sithi ubani uyinkosi sivuma kanjani thina uhulumeni ukuthi lo uyinkosi. Mase simbeka ukuthi uyinkosi simbeka ukusuka la kuphelela la. Uma uhulumeni ethi sivuma kanjani isilo iso lenkosi mawuthi likhona lisebenza kanje iso lenkosi. Uhulumeni mayivuma ukuthi kunenduna umsebenzi wenduna yilo isebenza la kule ndawo yilo umsebenzi owenzayo. Asibeki induna thina samaphoyisa, asibeki iso lamakhosi, asibeki inkosi. Bengithi ngicacise lona
ngicela uMEC ke ukuthi awusize ke MEC ngoba phela indawo yakho le. Awuze la uzokhuluma nomphakathi wakule ndawo yaseDukuduku. Ngoba njengoba ninetha akusiwo amafika ngikhuluma ngawo la. Ngikhuluma ngefe elimnyama elihlanganayo phezulu kwale ndawo. Ekuzochika khona igazi. Uma engalungiswa le. Ngicabanga ukuthi ke abaholi njengoba bela ngaphambili impunga zakule ndawo amakhefu izakwazi ziyakwazi ukuhlangana ndawonye ukuthi ziphuze le zinto zakhe. Ngoba sifikile angifuni nje ngibhekele amaphoyisa lapha. Lamaphoyisa afanele alikhumbuze ngalolu suku safika la. Sathi mina bantu abamnyama hlalani phansi mkhulume nixazulule udaba ningaxoluzuli ngemphondlo nangebha. Ngoba mase kuchitheka igazi angizusola thina ukuthi besenzani ukuvikela lo. Asikho endlini zenu. Asihlale emahlathini ehlala khona. Xoxisanani indaba yenu le. Ngizocela ukuthi ke nikwazi ukubeka indlela. Ngoba lokho oMEC abeza nakho, ozakwethu abeza nakho, yiloko okubhalwe encwadini zikahulumeni. Uma sekubhalwe encwadini zikahulumeni kusho kusemthethweni. Ekufanele sikuhloniphe. Uma ungazwani nomthetho lobhaliwe nale nqumo ezathu uhulumeni, kumele ulandele imigudu ebhaliwe khona efuneka uhambe ngayo. Uma ukuthi unesikhalazo sithini. Zikhona inkantolo uma ungajabulile noma ubhalele kuona ama department abo MEC ukuthi ngicela ukuthi nokuthi bazokutshela ukuthi kuyavumeleka noma uvumeleke. Uma ngabe ningawujabuleli umthetho ngendlela ohambe obhalwe ngawo, hambani niyovota. Nivotela abanye abantu abazoya eParliament bafike bawushintshe umthetho obhale ngendlela efuna ngayo. Umkhwanazi uyokwenza isiqiniseko ukuthi lo mthetho lobhalile uyagcina. Okwamanje lo mthetho obhalwe uhulumeni yilo amaphoyisa okumele enze isiqiniseko sokuthi wonke umuntu uyawugcina. Musa ke wena ukuthatha uphume ngendlela yakhe seceleni ngoba uzogcina uhlangana nohulumeni lapha emgaqweni kana melanga uhlangana naye. So ngicela ukuthi sizwane kahle njengoba ngithe ngichaze namhlanje ukuthi ngela sibize lengqungquthela namhlanje ngokuthi kuzoxoxiswana ukuze iphele lempi efufusayo lomsindo khona uphele. Sikhona ke samaphoyisa ukuthi khona izikhalazo umuntu anazo ningakwazi ukukhuluma namaphoyisa naba lapha emasayidini emaceleni nami nekona ukuthi hayi nesikhalazo ubani wangihlukumeza wenza ukuthi nokuthi nivule icala. So walandela ke lo macala. Sengigoqa nje MEC ngithi ngicacise ukuthi kunamacala amakhulu esiwaphenyayo la amane afike kuthini. Amacala okubulala ikakhulukazi. Njengoba ngithi amacala amane nje abantu abashona bayisihlanu kula macala amane. Elilodwa icala kwashona ubaba nomfana wakhe. Bexabana nenye insizwa emgaqweni angazi baxathwa kanjani ngemoto kwabadubola abashona kwabili. Leyo ndoda ke iboshiwe yakwethu 25 years. Ngabuzi kumkhwanazi ukuthi kufa abantu ababili 25 years angiyona inkantolo. Inkantolo enika 25. Kodwa sesiyathola ke MEC ukuthi lo muntu nalesikhala asebenzisile ukubulala uyise nendodana. Isona sikhali esibulale owayekade eyilunga lenkatha ikhansela la kule ndawo. Wabulawa qala. Isona sikhali esabulala lo kade umngane walelo khansela ecathwa induna la kule ndawo. Sesithola ukuxhumana kwalo. Sithola ukuthi yena lo esimgwebile wayekade uyaphatheka kulolu kubulawa kwalo muntu wakade ekhansela. Naleyo umngane okhansela wayengeyedwa ke nalo wayehamba naye kodwa lo ehamba naye usashona kuona lamacala amabili. Uphele usaqhubeka ke MEC nakwelinye icala ukuthi sazi ukuthi obani laba ababulala abantu kodwa sikutholayo ukuthi kunento yokubanga umhlaba okhona. Iyonto ebangela ukuthi kube nalokufa kwalabantu. Okwesibili
sithola ukuthi kunokubanga umduna kule ndawo. Lutho uphenyo kukhona insizwe yasabisa loyo webekiwe njengenduna wekade eyisosha. Wabuza ukuthi unasiphi isibindi sona ukuthi uhlale kulesihlalo soba induna. Akuphelanga insuku ezingaki walimala lo nduna. Into esenzile ke MEC sithathe wonke lamacala sawanika luphiko oluzosiza ngokuthi lisiphenyele wona olusebenza ngaphansi kweprovince lapha kumina. Awazophenywa la. Awaphenywa la njengoba ngikhuluma nje. Aphenywa kulelo phiko. Engicabanga ukuthi abaningi abaningi ke sebeze balwazi besingathanda ulazo kakhulu MEC kodwa kulezi insuku sezela duma kakhulu ngoba uphiko oluthunywa ukuthi libheke ukulimala nokuhlaselwa kwamalungu omphakathi okuyibona kakhulukazi abaholi bethu. Uhulumeni wathi asikhande leli thimba ukuze laba okuyibona abaholi abaninyazwayo sikwazi ukuthi sisheshise ukuphenya kwamacala. Njengoba lo walimala kokuqala la wayekade elunga le-IFPA Council. Lelo cala lathathwa lafakwa lo phiko. Uhulumeni waphinde wathi abaholi bendabuka induna namakhosi nabo mabelimala lawo macala ahanjiswe kulelo phiko. Ingakho ke nalamacala engalapho kulelo phiko. Lolo selikhuluma ngalo kakhulu endabeni MEC okuthiwa i-Political Killings Task Team PKTT. Ibonaka abaphethe lo macala. Ngizocela ukuthi sisebenzisane ke namaphoyisa mangabe phenya ngoba esikutholayo ukuthi ikhali ezisetshenziswayo yibhamu ikakhulukazi. So lona loyo kunesibhamu kule ndawo uyosixolela. Isida usilethe emaphoyiseni ukuthi angeke usithesta lesami ukuthi asikaze sisetshenziswe endaweni embi. Uma ungasilethi sizosivikela thina sosicela. Ukuthi awusondeze sibone ukuthi akusona lesikesalimali. Ngithe siyavikela ubugebengu, prevention. Sivumeleni ukuthi sivikele ubugebengu ngoba okulandelayo emva kwa prevention ucombating. Masithi siyacombatha uzobuza iphoyisa ukuthi what does combat mean? Okusho ukuthi lokho kusesinqeni lephoyisa kufanele iphoyisa likubambe ngesandla ngoba usuke sekuwo. Ngiyacela ukuthi singaze sifike kuloko bakwethu. Program director angifuni ukwanda kakhulu ngicabanga ukuthi lento esengiyichazile seyophuma ku TikTok ukuthi umkhanazo uyibize lembizo nje akuyona yamaphoyisa akuyona yobukhosi eyovimba ubugebengu. Ngiyabonga kakhulu.